asikho ukuthi singene ibongo cha kodwa nje besiveza le ndaba yokuthi zazi ukuthi njengoba uwena nje ukhona ubizwa ngento yomuntu ubizwa ngomuntu ongasekho la ezweni okufanele ukuthi ke silapha nomuntu ukuthi umuntu akalapheke kulokhu kokuthi cha bafowethu sinye isibongo esinye isibongo impela ngeke uhlupheke ngihlupheke ekhona umthethwa okhona engizwa ukuthi noma ngabe kuthiwa kabekho kwabathethwe enkandla kodwa maye khona umthetho emsinga fanele ngihambe ngize ngiyofenga ngisho cha mina ngokwamthetho sengingafe umlando wami ukuthi ngokwamthetho kanje futhi ke abantu abadala uma ke wayilanda indaba wahlehla wayilanda ngokwezindlu kugcina kwazana kodwa nangaleko ukuthi kungenwe endlini mangibiza nje umthetho iyodwa indoda yabo umthetho ngaphambi kuba kube khona abathethwa into before ngaphambi kokuba iye eningini iqali umuntu oyedwa kwaba nomthethwa noma kwaba nozungu ngaphambi kokube khona sekuthiwa kunozungu kunemizi yakwaZungu kodwa kwaba khona uzungu oyedwa ngenxa yesikhathi mfoka mthethwa athina wakho ugcina mfowethu ngeke ngize ngande kakhulu awugcina engizogcizela ngawo ngizoshiya igama elilodwa ukuthi umuntu akazi isiko lakhe nesiko lesizwe sakhe ukuphila okuphelele lokho umuntu akazi isiko lakhe nesiko siko lesizwe inamandla cha angikukhipheke baba ngethemba lokuthi ke kusasa ngesikhathi esifanayo izophinda itholana ngesikhathi esifanayo siphi hayi konje kusasa koyo mina la ehlala ngo late time kube lo sithathu osizayo umlaleli nje sithoza kakhulu kube lo sithathu osizayo sophinde sidibana ngaso lesikhathi sengilibele phela ukuthi ngiyakubona udidekile udidwa lento yokuthi njengoba uzungu nje uzungu Alright na kanjani ke uvukano wamthetho lo besinaye endlini ngezomsakazo sikwagogo sikhuluma ngezinye zezinto ezithinta ke isiZulu omadoda siyafunda lapha siyancela lapha ngelilanga noNkulunkulu ufana ayibeke le ndoda kukhona bayosizakala ke ngezinye ke la zezinto la kuyo le incane yona ngiyayibona ikhuluma nje incane kodwa kuphiwe khona okuphiwe khona kuphathisiwe right 33 minutes after ihora lesinashagalombili kusenamhlanje ufuneka ukhona siyengala kwemfeze eminyama mangabe sibuya singena ke lapha kufuneka nomgosi asitshela ukuthi ke kuhamba ke kanjani ungathumela makuzo kushisa kanjena sipathini sisizwe sibahle wase wayimosha lento ungathumela makuzo kushisa kanjena sipathini sisizwe sinjenje wase wayimosha lento Nasepumuza wapia kodisho asaluti shota yena pumuza mapi wemosha Nasepumuza mapi wapia kodisho asaluti yena pumuza mapi wemosha Niskali sakene mawamba yakaya emoshale ipati mawasha ungathumela makuzo kushisa kanjena sipati niskesile sibahle wase emoshale lento